Sithole namanxeba okugwaza entanyeni nasekhanda. Isidumbu sowesilisa othola intanta emfuleni eJozini Dam namhlanje. Nginibingelele phinde futhi nginamukele. Igama lami nguMfeza Ntuthunga Khumalo. Bathi elasibona amagomede ezindabeni imfezeko umida. Mina-ke kanza kwethu ngilethele indaba ezihamba phambili. Uma sibheka udaba okuyilona olihamba phambili, sithole sinamanxeba okugwaza entanyeni nasekhanda. Isidumbu sowesilisa othola intanta emfuleni eJozini Dam namhlanje. Kutholakala isidumbu sowesilisa ongaziwa sintanta emanzini endonsa eJozini Kwart7 namhlanje ekuseni, kanti isidumbu sakhe sithole sinamanxeba okugwaza entanyeni kanye nasekhanda nokusola ukuthi uqale washawa ngaphambi kokuthi aphoswe emfuleni. Isidumbu sithole ngamalungu omphakathi ekuseni namhlanje. Amaphoyisa aseJozini abesethinta ebezidlekelela umasipala waseJozini nokuyibona abafike bamkhipha emanzini. Amalungu omphakathi asemaphaya athi-ke awamazi lo mlisi endaweni, kanti-ke utholakala eboshwe izandla ngozankosi. Ngaza ukuthi izona indaba ezihamba phambili nokuyindaba ezibuhlungu ezithinta-ke kutholakala komuntu endaweni yaseJozini emfuleni eJozini eboshwe izandla laphana enamanxeba okugwaza nokushawa ukuthi-ke engathi uqale washawa. Kungaziwa ukuthi-ke mhlampe noma bebanjwe inkunzi noma bekuwumuntu othunjwe amalungu omphakathi ngenxa yokuthi mhlampe ube ngumuntu ongekho muhle emphakathini, asazi nganza kwethu. Kodwa-ke engicabanga ukuthi mhlampe udaba lizohamba amalungu omphakathi noma amalungu omndeni azovela akubona hlonze isidumbu ukuthi-ke uyena umuntu owakubo, nanokuthi kutholakala ukuthi ube umuntu onjani. Mhlampe okungenzeka kubanjwe inkunzi noma mhlampe bekade kuwumuntu ohlupha emphakathini othunjwe amalungu omphakathi ngokuhloso yokumenzakalisa. Mhlampe kuthini okwakuphawula? Hlala comment section bese ngilandela inkundleni zokuxhumana @fezeko_162 @fezekile asibona abagomede. Uphathe kahle, sengiphuma kanjani namathuku omnandi ngithanda khona.